Hawu madoda, ngiyabingelela bafowethu. Ngiyathemba nemini enhle. Hhayi bafowethu, ngizokhuluma ngale ntwana le. Awu Thabo Cele. Hhayi bafana lena yazi ibhola lena, bafana lena yazi ibhola le. Yabona lena-ke, la bengifuna ukuyibona khona, ngiyibonile. Ya, bengifuna ukuyibona egemini enkulu. Ya, ngiyibonile bafana le ye-Sundowns. Yazi icime oMkwena, azange ubuze ubabone nokuthi bakhona o-Alenda, azange ubabone nokuthi bakhona. Ale yazi ibhola bafowethu. Thabo Cele. Hawu madoda. Hhayi, yabona i-Chiefs isayinile-ke bafana lana. Yabona-ke imiddle esinayo masiphethe le ntwana. Kuwukuthi u-coach wethu ubhayize ngokuyifaka nomuntu ongekho mnandi kakhulu, mani ongekho mnandi kakhulu mani njengayo. Uyabona ukuba le ntwana u-coach wethu uyifake noNjabulo Blom, noma noMaTlou, wathi kutshela noMaTlou. Eyi, besobona enye into bafethu, besobona enye into. I-Sundowns vele besoyibhonya kakhulu. U-coach wethu nje uyilahle ngokufaka uMark. Wathi le ntwana wayicindezela-ke uMark, kwangabonakala-ke yagqama kanzima, yagqama kanzima, kodwa yagqama kunjalo phakathi kwey'nsizwa zonke y'phelele. Eyi, le mfana lo mntwana imnandi bafowethu. I don't care who says what. Hhayi, le imnandi. Yabona noma ngabe uyibhakaniya, eyi, lena imnandi bafowethu. Hhayi, lena imnandi. I-first touch, i-confident, aneve ulithatha ibhola onyaweni lakhe, aneve ulithatha ibhola onyaweni lakhe. Yabona mathiwa le ntwana siyitholela next season umfana ofana noMbule. Silethe uMbule laphaya kwi-Chiefs azodlala unamba 10, sithi 8 le ntwana, bese sithi sizothola umuntu oyi-deep six. So, ya, sizothola nje umuntu oklinayo lo athi nje namba 8. Ngeke kubuye muntu la. La ngeke kubuye phela le ntwana lena ibhola mfethu ayililuzi isitalo. Iyakwazi ukupressa, iyakwazi ukushaya ama-sliding tackle amnandi, yabo. So nje izolo iliya yellow card, I mean weekend, iliya yellow card ecishe yayiphazamisa igemu kodwa yaqhubeka kunjalo yatshengisa ukuthi no, ibhola mina ngiyalazi. Yaciba oMkwena, uMkwena ubungamboni ukumbona. Yabo, into enje esishayile ukuthi leya ground leyana lincane leliyana mani, hhayi lincane. Lincane le nto leyana. So yikho nje ukuthi ubona ama-Chiefs engagqami kahle ngoba bethi uma ethi 1-2 1-2 seliyaphuma, 1-2 1-2 seliyaphuma. And Sundowns ibikhona ukusheshe ikhave i-space ngoba ilijwayele la ground layo. Yabo, ikujwayele kakhulu. Mina bekumele siye e-F_N_B yokungcono, bekuzoba ngcono kakhulu iy'ngane zakwethu. Ngilibonga lelo thuba, danko.